kwenzeke intando yakhe. Amen. Singafunda kafishane bazalwane. Ngifuna sifunde as we declare the word of God into the realm of the spirit. We declare this word kule ndawo. Sithi umhlaba ungokaJehova nokugcwala kwawo, izwe nabakhileyo kuyo, ngokuba yena wawuseka phezu kwezilwandle, wawumisa phezu kwemifula. Ngubani oyakukhuphukela entabeni kaJehova na? Ngubani engcwele na? Yiwo onezandla ezingenacala nenhliziyo ehlanzekileyo, ongaphenduleli umphefumulo wakhe emangeni, nongafungi ngenkohliso. Uyakwamukela isibusiso kuJehova ngokulunga kukaNkulunkulu wensindiso yakhe. Yiso lesizukulwane sabamfunayo, bona abasinga ubuso bakhe, bangabantwana bakaJakobe. Phakamisani masango izinhloko zenu, nani minyango yaphakade, phakamani ukuba inkosi yenkazimulo ingene. Ingubani le nkosi yenkazimulo na? InguJehova onamandla, oyiqhawe, uJehova oyiqhawe lokula. Sithi phakamisani masango izinhloko zenu, nani minyango yaphakade, phakamani ukuba inkosi yenkazimulo ingene. Ingubani le nkosi yenkazimulo na? UnguJehova Sebawothi, nguye oyinkosi yenkazimulo. Father, we pray in the name of the Lord Jesus Christ. We said we declare your word kule ndawo uNkulunkulu ongcwele, siphakamisa igama lakho uNkulunkulu onamandla. Sibiza elakho igama uNkulunkulu ongcwele emkhathini wale ndawo. Alikho elinye igama esilimemezelayo ngaphandle kwegama lakho, lona lodwa elingumbhoshongo onamandla uNkulunkulu ongcwele, lona lodwa elinamandla uNkulunkulu onamandla. Sizothi nakule ndawo lakho igama, nakule ndawo sibiza wena uNkulunkulu ongcwele. We pray in the name of the Lord Jesus Christ. We give you glory and honor, Lord. We give you glory and honor, O King. We give you glory and honor, O Father. Elaba shanta kabahas, leke mamude kebahala bahasi, shena makude kebahate, likambude kebala tabahas, likamama mama shanta pate, ilaba shanta bride kebis. Olabaha santa kapale, leke papu sente kebaha, leke mama shanta kapa, lika papa santa pate, lik shente rene kebati, ikabasun tebe. We lift up your holy name, O King, in this place, O Father. We said we are praying to the one who is able to do exceedingly and above all that we can ask for. We are praying to him, the one who is seated on the throne. Kema Shapa Olabaha Shanta Pale, Ikamama Shanta Pa, Ilakapa Santa Pahalate, Sheteke Pepe, Ilakapa Santa Kri. O Shapa, Le Mama Saka Pahalate, Lika Papa Santa Kapahalate, Lika Papa Santa Pa, Ilakapa Fu Shentepe, Lik Shanta Grite, Santa Kapahalapate, Likapa Santa Kapahas. We said, lift up, O ye gates, O ye ancient doors, be ye lifted up, Kama Santa Pa, Leke Papa Santa Pate, Lika Shentepe. We declare liberty. Sheteke Bale, Likapa Santa Kapa. Asimemezeli nkulule. Sitem katini walenda wasimemezela inkulule goma Santa Pa. Likapa Santa Kapate, Lisheteke Bahasete, Lishanta Pa. We are making a statement today. We are declaring liberty. Oh laba, mama, shana mahala bahate, zika papa panda pate, lika papa santa te, lika pasente teke, zinta patuke, palabaha shanta pra. How we said umhlabu ngokaJehova, kanye nokugcwala kwawo, nezwe nabakhileyo kuwo.
sithi umhlaba ungakaJehova nokugcwala kwawo nezwe nabakhileyo kulo. Sithi umhlaba ungakaJehova nezwe nabakhileyo kuwo. We declare you hope way. Sithi ngekaJehova nabakhileyo kuyo. We give you glory, Lord. We give you glory, Lord. We give you glory, O King. We give you glory, Lord. Shalabaha Santa Kapahalade. Rikambu Peke Pahasa Kapa. Likamama Santa Kapahalade. Sinta Paduke Behete. Sheteke Palata. Shenteke Pa. Usaka Palata Tata. Ebahas. We give you glory. Sote kamantaria bahasate le barara sote manto loboko sale mantaria bahasa rabake paladaba sote le manto roboko sai le kaparentalia kaparo sate le masali aparia kasa. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Lord God Almighty, thank you oh Father that you are in this place oh God. Thank you Jesus, thank you Jesus, that oh God, this place oh Father will no longer be the same oh Father. Oh Nkulunkulu wethu namandla uthi oqhabelayo othinte nguwe akasoza fana. Siyabonga ukuthi khona kule ndawo Lord Jesus Christ, and this place oh God will never be the same again. We bless your holy name. Yes, happy. Jesus. Hi, Jesus. Oba usi. Can bring it up, bring it up. Sizolami. Sizolami. Dona Luvela. Luvela. Angamisela menongi. Angamisela mendoa. Isikhathi esiphila kuso isikhathi esibiza ukuthi amehlo wethu mawabheke kuye.
lithi izwi likaNkulunkulu masigijime sibhekile kuye uJesu umqalisi nomphelisi wokukholwa kwethu. Awungiyamdabukela umuntu ohamba esabheke phansi, ngoba uma usabheke phansi kuthi ukuthi izinto zakho zizophelela la. Haleluya. Kufanele amehlo ethu abheke kuye ukuze noma izinto zishaya phansi kodwa sazi ukuthi sinethemba. Oh haleluya. Oh haleluya. Malibongwe igama likaNkulunkulu. Haleluya. Malibongwe igama likaJesu. Malibongwe igama lenkosi bazalwane. Haleluya. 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 Sisemvuselelweni bafethu. Sisemvuselelweni bafethu. Sizophakamisa igama likaJesu. Haleluya. Haleluya. Inhliziyo zethu ufuna zigcwale uthando lwakhe. Haleluya. Ukuze sizokwazi ukuthanda nabantu bakhe futhi. Haleluya. We give you praise, Jesus. We honor you. We bless your holy name. Bano njenga nawe Nkosi engcwele, ubani ofana nawe. Ingelosi ziyakukhothamela, ziyakudumisa. Nathi emhlabeni siso njalo. Sithi akekho uNkulunkulu njenga nawe. We worship you, Jesus. We honor you. In the mighty wonderful name of our Lord and Savior Jesus Christ. Amen. Asishaya izandla kakhulu bazalwane, sihlale phansi okwesikhashana ngegama likaJesu. Hallelujah. Ngiyathanda ukuthi ngibengilele. Okokuqala ngihloniphe abazali bethu, our apostle baba weSindlovu nomama wethu prophet Endlovu egama likaJesu. Hallelujah. Ngiyacela sisumeni sibe nyawo, ngiyancaseni bazalwane sidumise uJesu bazalwane ngempilo zabo. Hallelujah. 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 Bless the name of Jesus. Amen. Sihlala phansi. Bengilele so honorisha our senior pastors. Hallelujah. Baba nomama uNgcobo ngegama likaJesu. Hallelujah. Singabashaya izandla nabo bazalwane ngegama likaJesu. Amen. Hallelujah. Sibingelele apostle Mafu egameni likaJesu. Hallelujah. Baba mabaso ngegama likaJesu. Hallelujah. Bonke abafundisi abakhona esisuka nabo eChrist Tabernacle noma abahlamba makukhona abendawo abakhona sanibingelele ngegama likaJesu. Hallelujah. Intombi insizwa omama obaba abantu basha egama likaJesu. Ake nisho lezandla bazalwane ukuthi nikhona namhlanje. Hallelujah. Hallelujah. Obana bathi sithokozile ukuba sebukhoneni benkosi. Hallelujah. Abathi sithokozile kumnandi ebukhoneni benkosi. Hallelujah. Ngiyabona la ukuthi angathi lana kunjani la. Hallelujah. Sithokozile bazalwane. Hallelujah. Amen. Siyambonga kakhulu uJesu bazalwane. Ngumfundisi uShinga mina. Hallelujah. Ngiyazi abanye bathi hey lo baba lo uvele nje avutha sivutela athi asidanse. Asimazi nokuthi ubani. Hallelujah. Umfundisi uShinga lo bazalwane. Nami ngiphuma khona eChrist Tabernacle. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Imina umshayeli wale moto. Amen. Hallelujah. Imina obamba ama-brake, imina opress accelerate. Hallelujah. Hallelujah. Aningishayela izandla nami bazalwane. Hallelujah. Amen. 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 Siyabonga kakhulu bafethu egameni likaJesu. Sekuyileso sikhathi. Hallelujah. Sengizocela leyo mpahla ebekade ngiyithembisa izolo. Hallelujah. Hallelujah. Kodwa ngizocela ukuthi umfundisi ulinde eze ngaphambili achaze kabanzi. Hallelujah. Uzosichazela bese siyanikelana bazalwane. Siphethe umnikelo namhlanje. Hallelujah. Siphethe umnikelo bafethu. Hallelujah. Amen. Ngiyacela sishaye izandla kakhulu umfundisi ulinda egameni likaJesu uzosipha nje izwi lomnikelo egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ngicela sishayele umshayeli walenqola izandla ezinkulu egameni likaJesu. Usiqhubela kahle bazalwane angithi. Siyambonga uNkulunkulu. Mhlambe singavele sibasondeze obhaskidi beze ngaphambili ngoba angizukuba mude kakhulu egameni likaJesu. Amen. Ngasekuqaleni ngicela ukuthatha ithuba ngibingelele ngifisa ukuhonorisha our parents ubaba umpostoli uNdlovu noma prophet uNdlovu egameni likaJesu. Under the same note we honor our senior pastors Pastor Esen Ngcobo nabo bengekho phakathi kwethu sibingelele kakhulu umpostoli uMafu phakathi kwethu nabafundisi bonke esiqhamuka nabo esisuka nabo eChrist Tabernacle. Amen. Kanjalo nabafundisi bonke bendawo mangabe bekhona abaphakathi kwethu. Amen. Siyambonga uNkulunkulu ngethuba elinjengaleli asivulele lona ukuthi sizohlangana ebukhoneni bakhe. Amen. So into engizokhuluma ngayo nje kafishane ntambama uma sikhuluma pertaining indaba zama offering. Ngifuna sikhulume about ukwazisa uNkulunkulu ezintweni zonke. Amen. To make him the center of our lives. Amen. So now we remember ukuthi lithi izwi likaNkulunkulu ukuqala kokuhlakanipha kungokumesaba uJehova. Amen. So siyazi ukuthi when it's
uma izwi likaNkulunkulu likhuluma ngokuqala kokuhlakanipha kungokumesaba uJehova, alikhulumi ngokwesaba uJehova as in like in terror. Amen. Ukusaba lokho ukuthi as if usaba ibeast noma isilwane noma into ethusayo ene potential noma elinde ithuba lokuthi ikwenze kabi. Amen. Kodwa likhuluma ngokwesaba uNkulunkulu in reverence. Amen. Which is to honor, which is to submit unto him, to ukumphakamisa, ukumnika udumo. Amen. So izwi likaNkulunkulu lithi uma sifunda ku Proverbs chapter number 3 verse 9 lithi, honor the Lord your God with your first fruits, or with your possession, and the first fruit of all your increase. Amen. So now izwi likaNkulunkulu lithi uNkulunkulu sidinga ukuthi simhonorishe noma siveze ukumhlonipha even with our possessions. Amen. Kungaba imali yakho, kungaba ama resources wakho. Amen. Everything le onayo azi ukuthi uNkulunkulu uyadinga ukuthi ngayo uveze ukumesaba nokumhlonipha. Amen. Uma sifunda ku sizofunda ku Deuteronomy, it's Deuteronomy chapter number 8 verse number 18. Lithi, but thou shalt remember the Lord your God, for it is he that giveth thee the power to get wealth, and that he may establish his covenant which he has sworn unto thy fathers. Amen. So izwi likaNkulunkulu la lisitshena ukuthi yonke into in your possession noma yonke into onayo, kungaba imali yakho, kungaba ama resources, lisitshena izwi likaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu okunikeze leyo ability, okunikeze lawo mandla ukuthi ukwazi ukuqoqa noma ukuqokelela leyo ngcebo. Amen. So ngaleyo ndlela asinaso isizathu sokuthi simgodlele uNkulunkulu. Amen. And izwi likaNkulunkulu lithi lapho ingcebo yakho ikhona nenhliziyo yakho iba khona also. Amen. So for us to see noma ukuze kubonakaliswe kubonakala ukuthi eyakho inhliziyo ikuphi, kubonakala ngokuthi ingcebo yakho uyibeka kuphi. Amen. Kubonakaliswa ngokuthi ingcebo yakho uyispenda kuphi. Amen. So if inhliziyo yakho isembusweni kaNkulunkulu, kanjalo nengcebo yakho, kanjalo imali yakho, kanjalo ama resources wakho kumele abe embusweni kaNkulunkulu. Amen. So ngizoveza ithuba elinjalo bazalwane ukuthi sibonakalise uthando esinalo ngoNkulunkulu, sibonakalise ukuthi inhliziyo zethu ziphelele kuye ngokuthi even our possession, even ingcebo yethu silethe embusweni kaNkulunkulu egameni lika Jesu. Amen. Singasondela bazalwane sizonikela egameni lika Jesu. Amen. Sumensimeni ngenyabazwana. Hallelujah. Wavula iminyango evaliwe, mina ngayibonga Nkosi. Hayibo, wavula iminyango evaliwe, ngayibonga Nkosi. Awungenzelwe ngayibonga Nkosi, awungenzelwe ngayibonga Nkosi, awungenzelwe ngayibonga Nkosi. Wavula iminyango, wavula iminyango evaliwe, ngayibonga Nkosi. Wavula iminyango, wavula iminyango evaliwe, ngayibonga Nkosi. Yenzelwe ngayibonga Nkosi, awungenzelwe wavula iminyango, wavula iminyango evaliwe, ngayibonga Nkosi. Wavula ngayibonga Nkosi. Wavula ngayibonga Nkosi. Hallelujah. Father, we thank you, oh God.
umnikelo wabantwana bakho uNkulunkulu amandla wonke benikela kuwe ngeenhliziyo zabo ezivumayo. uNkulunkulu wethu namandla siyakhuleka egameni likaJesu sikhuluma isibusiso sikaNkulunkulu esicebisayo esinganezela usizi. uNkulunkulu amandla sibenikelile egameni likaJesu babusise lo naloyo ngokunikela kwabo ngegama likaKristu Jesu inkosi yethu. Amen. Hallelujah. Singabe sahlala phansi bafowethu sesiwe izwi likaNkulunkulu. Hallelujah. Egameni likaJesu sodume sakafishane bese sidedela umpostoli uMafu egameni likaJesu uzobe seqhubeka nohlelo ngegama likaJesu. Amen. Jehovah is your name. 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 Siyakudumise ebusuku egameni likaJesu. Baba wethu namandla wonke egameni likaJesu we lift you high. Baba wethu ongcwele umhlaba ungakasekelwa unguNkulunkulu. Umhlaba usukhona unguNkulunkulu. Umhlaba sewudlulile usenguNkulunkulu. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha ukhona izolo njengokuba ukhona namhlanje nakusasa ukhona, all at the same time in the name of Jesus. Ayikho indawo la ungekho khona, asikho isikhathi la ungekho khona,
ayikho nenkathi la wena ungekho khona baba wethu ongcwele okubonakalayo nongabonakaliyo baba wethu onamandla onke kuyavumelana ukuthi wena uNkulunkulu engunaphakadeni ngoba kusukela engunaphakadeni uya engunaphakadeni umile uNkulunkulu baba wethu ongcwele indawo ingakabi khona baba wethu onamandla onke wena ukhona baba wethu ongcwele okukhona nokubonakala ungakabi khona wena ukhona isikhathi nezinkathi zingakabi khona wena bawusukhona vele baba wethu onamandla onke ngoba kukho ukuphakama akukho ukujula abukho nobubanzi baba wethu ongcwele singabusebenzisa ukukala ubungako bakho wena uJehova Sibaothi igama lakho baba wethu ongcwele wavela kuAbrahama wathi uJehova Nisi uNkulunkulu abonakalayo abonelelayo wavela baba wethu ongcwele kuDavide wathi uJehova Balperizima uNkulunkulu ofohlayo wabonakala baba wethu ongcwele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha njengoNkulunkulu the Lord our banner athu Davide baba wethu ongcwele you are Yahweh Adonai okusho ukuthi baba wethu onamandla onke uNkulunkulu impela uNkulunkulu baba wethu ongcwele athu Abrahama baba wethu onamandla onke uthi kuAbrahama uNkulunkulu umnini mandla onke baba wethu ongcwele siyazi ukuthi kuwena kukho kungekho akukho esingeke sikuthole kuwe akukho ngavelanga ngawe okubonakalayo nongabonakaliyo konke kuvela kuwe baba wethu ongcwele nezikhathi zibunjiwe izandla zakho we give you praise Sapai akambo ratere para katare hasando pambela rahasate ukapakante pekatole apaya katepele hasato apakandele rekatepekele rikatore apai kandele rekate. Come on, somebody open your mouth and pray. Let us all pray. Kandela riba rehase pando la reketepele ambala rimba la hasai paya hasendele riba mahaku pandela rehasate pare mahakumba pele riba asatole. Ngicela sonke every one of us ngicela thola somebody ozombamba ngezandla zombili ebese uthandazana ngoba manje siyathandaza sivumelana according to Luke chapter number 11 othi umbuso wakho mawufike intando yakho mayenziwe emhlabeni siyavumelana ukuthi umbuso kaNkulunkulu uzothatha indawo endaweni yaseHopewell umbuso kaNkulunkulu uzothatha nendawo phakathi kwethu. In the name of Jesus, let your kingdom come. Let your kingdom come. Let your kingdom come. Bakambe. Let your kingdom come. Beriyahare. Let your kingdom come. Let your kingdom come. Rain upon the face of the earth. Rain upon Hopewell. Usa baba wethu ongcwele endaweni yaseHopewell usa uNkulunkulu wethu onamandla onke endaweni yaseHopewell siyavumelana baba wethu onamandla onke. We are praying in agreement. Pandela rimba shandela raro arimba lehesande pakandela rekatepei apar kando rakatere pambela rihasete akambambora hase pandela rikatekele elembaro hase pakambola reberia hase pandela ria. Silence your mind. Thulisa ingondo yakho uvule inhliziyo yakho uvule nomoya wakho wena ngazi uthandaza ukuthi uthini ithi Jesu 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 Jesu. Thina sonke abanye sithandaze
If you can pray in tongues, pray in tongues. The kingdom of God is coming. It shall find expression in our days. It shall find expression in our time. But most of all, it shall find expression in this land. Akambalera, akamborakare, andembalarore, apakandelerea, pakambora katale, pandela. Let your kingdom come, your kingdom, let your kingdom come, your kingdom come, Baria, apokambela, apare. There is a grace now coming, there is a grace of prayer coming upon us. Apaya kate, amborare, ambarora, ashande rai, amboria hase, pandelaria. We are binding the strong man of the land. We are binding the strong man. Sibapi isikwaka sagamoya, isikwaka sandao, isikwaka sindazala abantu, isikwaka swapha abantu, isikwaka skulisa abantu, isikwaka pande yambare. In the name of Jesus, lose your power, lose your grip upon these people gathered here, upon these people of Hopewell. Lose your grip, lose your power, Pandelaya, in the superior authoritative name, the name of Jesus. We rise in corporate anointing, and we declare, you are bound, you are bound, you are bound, you are bound, you are bound. The people of the land will worship Yahweh. The people of the land will worship Yahweh. The kingdom of Yahweh will find expression. We are even losing and delivering the atmosphere of our gathering in this hall. In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. You know, this is not a time to pray by feeling or by sensing anything. This is a time to pray by a mentality of warfare. You need to understand ukuthi lo mkhuleko siwenza manje siyalwa, kunekhokha singabonakala silwa nazo. Sewungakuvumela ukuqobeka, ungakuvumela ukukhathala, ungakuvumela kube ngathi uphelelwa amandla. All those things, don't allow them. You don't have to shout loud, but you have to push hard. Pakandela rakateya, aparekete pelerika, ambale rekete pelerika. Yes, yes. Ambala rekete pelerikate, pandela rimba rahase, pandola reberia hase, pandira kuta palerekate, pandola reberia hando, pandela rikate perika, pandora kate, pandaro rehe, andora hare, pare husa, atete tete, umbalare, ambola Candolare, Panda Yahoya, Panda, an unction is being released right now. An unction from the Holy One. Paro Katere, Pare Rambola, Pare Rarera, Ashate Pelarica, Pandela Rocatare, Pando Wambare, Ambo Rarere, Pandela Rimba, Sandola Recatepele, Sandala Rakatori, Pandela Riba Marehese, Pandola Remberia Hasonde, Pandela Remberia Hase, Kandarimba Rohase, Parakatera, Parumarare, Parimarora, Pararare, Parorara, Parerebehese. The strong man is falling now. The strong man is falling now. He's falling under the authority of the name of Jesus. Paropeha, Pareyahase, Pandela. Upon this rock I will find my church. I will build my church. The gates of Hades will not prevail against it. We are pushing back. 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 Kambola rebahase.
Pandela rimbare. Pararo hese hekate. Pandola reberia hase. Paro katara. Pare katere. Paramare hese. Pandola rakatepele. No, it don't make sense. It won't make sense to your flesh. You will feel tired. You will feel drained. You will feel tired. And you will feel drained. But there is something we are fighting against. Okuyona ukuthi siphelelwa amandla. Okuyona ukusikhathi ithemba. Okuyona ukusikhathi ukukholwa. Pararekete. Pararombare. Pandele rekete. 2 more minutes. 2 more minutes. Something is about to break tonight. Ando ware, ande ramaha, tando ramaha, pare rebere, kande reberia, shandola rakatepele, kandola rasa, pambombore, ambambambara, parembembelere, candela rakatapalere, pandorambare, pandela ricato, pandela reberia hase, akunda rakande, akando ricando, apande rekete, pandera pandura, ambura haseile, ungale mbangule, ngungale angula hale, angilila ungululale, angilila lo ulungale, ulialo libali lilula, alilululele, alelula lale, ilialo elemeni, ulilalo elimano, aliale, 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 mapupe, mapupe, mapupe teli. Ha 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 ha, ha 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 ha, ha ho ho ho, ha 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 he, ha ho ha, ha he he he, ha ha ho, ha ha hey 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 hey, hey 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 hey, heavenly reinforcements has just been released. We are not alone. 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 Moya wayengcwele ehla phezu kwami, thuma imbusalalo kimi Nkosi. Moya wayengcwele yaye ingcwele ehla phezu kwami, thuma imbusalalo Moya wayengcwele yaye
Hallelujah. Sisabine kanjalo bazalwane ngenyawo zethu. Ngizophinde ngibingelele mhlawumbe ngasekugcineni egameni lika Jesu kahle, but we are honoring our apostle and prophets in their absentia. Also our senior pastors egameni lika Jesu, all pastors, omama obabinto bensizwa egameni lika Jesu Kristu wase Nazareth. Amen. Hallelujah. Bazalwane, I want us to read Ephesians. No, abase Efesu, sorry. Ephesians chapter number 4, verse number 8. Izolo, we were actually supposed to be speaking about the love of God. Amen. Hallelujah. Hallelujah. We intended to speak concerning the love of God. Hallelujah. But tonight, bazalwane uNkulunkulu once again usithengisile uthando lwakhe. Uthando luka Jesu noma uthando luka uNkulunkulu lubonakala ngoJesu. Amen. Ukufika kwaJesu enyameni kwakuyindlela kaNkulunkulu yokuthanda abantu. Ngakho lithi iBhayibheli walithandiswa kangakwazi onikela indodana yakhe ezelwe yodwa. Hallelujah. So kabazalwane lithi iBhayibheli ke uJesu lo esefikile ke wafa wavuka la selikhuluma ngesikhathi enyuka ke lithi ke ngalokho uthi esenyukele phezulu wathumba abathunjiweyo wapha abantu izipho. Elesingisi lithi he gave gifts to men. Hallelujah. Enye indlela uJesu noma uNkulunkulu atshengisa ngayo uthando lakhe ulitshengisa ngoJesu. Hallelujah. Na into uJesu ayenza ukuphelalisa umsebenzi wothando likaNkulunkulu phezulu komhlaba ukuthi wathi esenyukela kweliphezulu wayesezandisa yena through abantu bakhe. Amen. Ngokuthi aphe abantu izipho. Hallelujah. Now last sikhuluma ukuthi wenza abantu ukuthi babe neziphiwo ezithize zokuthi bakhonza abanye abantu bakwazi ukuthi babuyele kuJesu njengoba senza kunina. But also lendisho ukuthi ke wasipha njenganathi nje abantu baseHopewell usiphila abefundisi la njenganezipho. Hallelujah. Usiphila abantu bakhe njenganezipho. And ngifuna namhlanje samkele a gift from God. Hallelujah. A unique teacher and a unique preacher with authority. Amen. Genuine, tried and trusted. Hallelujah. A well-represented track record. I know him probably from the age of 16, 17, 18. Hallelujah. We've been through a lot together. I love him very much. Hallelujah. Ngifuna bazalwane sivule inhliziyo zethu sazi ukuthi samkele isipho sikaNkulunkulu, samkele uthando lukaNkulunkulu ngokuthi asigcobele inceku yakhe namhlanje ebusuku. Amen. I want us egameni likaJesu to put our hands together for Pastor Funeka, my dear brother, in the name of Jesus Christ. You can do better than that, bazalwane. You can do better than that. Singahlala phansi bazalwane. Sivala amehlo ethu. Siyakubonga uNkulunkulu wethu ongcwele. uNkulunkulu wethu othembekile. Nongafani nabanye uNkulunkulu. Namanje ke babe ebusuku siza kuwe. Wena wedwa ungcwele. Wena wedwa uyinkosi ephakemeyo, umuhle ngekhathi zonke. Siyathoba phambi kwakho uNkulunkulu wethu onamandla. Khula bese thina siyancipha. Vela uNkulunkulu wethu onamandla nasebusuku wenzele ubuhle begama lakho, in Jesus name, amen. Hallelujah. Cela ukuthatha lelithuba ngihloniphe kakhulu ubaba wethu uPostoli Sindlovu. Ngihloniphe our prophet, umama uProfet uNontobeko Ndlovu. Ngiyacela sibashayele izandla enkulu bazalwane. Umfundisi wethu nomama uNgcobo bengekho phakathi kwethu, nabo siyababingelela, siyabahlonipha, siyabazisa kakhulu egameni lenkosi. Apostoli uMafu, haleluya, ukuyihost yethu namhlanje. Haleluya. Ngiyacela simshayele izandla nomama egameni likaJesu. Team yonke ye-Apostolic Center Missions siyayibingelela egameni lenkosi, abefundisi bonke abakhona namhlanje ntambama, omama obaba intombi nensizwa, siyabingelela egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Bazalwane soyezweni kaNkulunkulu nje kafushane. Cela siye namabhayibhelini ethu. Njengoba sekushiwe nguBaba Funeka, umntwana kaNkulunkulu. Ngiyamthanda uJesu wangenzela umusa.
Apostle siyabonga kakhulu ngethuba egameni lika Jesu. Amen. Ncwadi yabase-Efesu sahluko sesibili sizofunda kusuka kwivesi lokuqala sizofika kwivesi lesihlanu. Ngizofunda bazalwane, ngiyocela Mtungwa later on uphinde ungifundele the very same verses esiwafunda egameni lika Jesu. Ncwadi yabase-Efesu chapter 2 verses number 1 sigcina ku verses number 5. Ngizofunda kuleli Bible engiliphethe. Uniphilisile nani enanifile ngeziphambeko nangezono zenu enanikade nihamba kuzo ngokwendlela yalelizwe ngokombusi wamandla omkhathi ongumoya osasebenza kubantwana bongalaleli esasikade sihamba phakathi kwabo sonke ezinkanukweni zenyama yethu senza intando yenyama neyengqondo ngemvelo sasingabantwana bolaka njengabo abanye kepha uNkulunkulu ecebile ngesihawu ngenxa yothando lwakhe olukhulu asithanda ngalo sesifile ngeziphambeko wenza siphile kanye noKristu kungumusa sisindisiwe. Hallelujah. Singawavala bazalwane amabhayibheli ethu bese nje sibheka ngapha kafushane. Angeke ngize ngibe mude ngoba ngifisa ukuthi sithandaze. I strongly believe Mphostoli Mafu ukuthi uNkulunkulu part of the assignment ebengingade ngiyizele namhlanje useyenzile. Hallelujah. Ngiyakholwa kakhulu ukuthi uNkulunkulu ingxenye yeassignment engiyizele la namhlanje noma angilethele yona namhlanje la uNkulunkulu useyenzile and uyaqhubeka njengamanje uyayenza. Nizongizwa bazalwane as ngiqhubeka nokufundisa kafushane egameni lika Jesu. Amen. Hallelujah. But engifuna ukusho ukuthi the prayer lesiyenze njengamanje, that prayer was very powerful bazalwane. Ushilo umpostoli wathi mhlambe ungangazi njengamanje ukuthi kwenzakalani kodwa I want to assure you ukuthi khona into uNkulunkulu ayenzayo kule ndawo yase Hopewell. Hallelujah. Le ncwadi esifundayo bazalwane ibhalwe umpostoli uPaul ebhalela ibandla laseFesu. Uma sibheka ibandla laseFesu kwakade kuyibandla wayengabhalela ibandla laseFesu kuphela kodwa wayebhalela namanye amabandla aye surroundings. Hallelujah. Ko Asia Mania namanye ayekhona uzwa ngoba usuyifunda ukuthi wengaqondisile kwibandla lodwa laseFesu. Imessage yakhe kwakade kuyimessage ayikade isondele kulaba ayekade ekhuluma nabo baseFesu uphinde futhi kube imessage eglobal esekhuluma nebandla lika Jesu eliumzimba. Ingakho uzomuzwa ekhuluma ngemfihlo kaKristu Jesu. Ingakho uzomuzwa ethi lemfihlo yambuliwe kuye ukuthi abezizwe sebengabahlanganyeli esithembisweni sika Jesu. Hallelujah. So usuyabona ukuthi le ncwadi wangeyona incwadi ebhalelwe only ibandla laseFesu kodwa nathi njengoba sila as the body of Christ. So kwakuyibandla leli ekade lisenhlizweni yakhe kakhulu umpostoli uPaul ayekade elithanda. It's one of the letters ayibhala eboshiwe eRome under house arrest. Hallelujah. Kodwa simbone kwazi ukuthi kube khona kubhala ebhalela ibandla laseFesu. Uma uyibuka idolobha nje laseFesu ungakaye ebandleni kwakade kuyidolobha elalikade nezinto elalihaba noma ekade kuhwetshwa kulona kakhulu ngezomnotho and kwakukhona izinto ezimbalwa ezazikade zama symbols noma ezazikade zaziwa kule ndawo yaseFesu kwidolobha nje ekade idume ngalo. Mhlawumbe ezinye soyiyeka sibheke le eyodwa okuyiyona interest yami namhlanje egameni lika Jesu. Now kuleli bandla noma kuleli dolobha laseFesu kuthi okwakade kunethempeli elalikade likhona unikhona bazalwane namhlanje ebusuku kwakade kunethempeli lika Diana. So leli thempeli kwakade kuyithempeli elikhulu ngendlela ongeke ukwazi ukuyicabanga.
So kuleli thempeli kwakade ngaphandle kunesithombe sikaNkulunkulu owayekade ekhonzwa khona. And lo nkulunkulu owayekade ekhonzwa wayerepresentwa umuntu wesifazane. So ingakho kuthiwa ithempeli likaDiana, because kwakuNkulunkulu owayekade letha inzalo. It was a god of fertility. KwakuNkulunkulu obabekholelwa kuye ukuthi uzoletha inzalo. Kodwa iseyitshalweni noma ibantu abadinga abantwana. Hallelujah. So leli thempeli ke bazalwane lalikade liletha umnotho omkhulu endaweni yaseFesi. Because abantu babefika beza kuma festivals, beza emcimbini, beza ukuzotrader, bezo worshiper noma bezokhonza kuleli thempeli. Ngikholwa namhlanje ebusuku bazalwane. Now la ibooster ke economy yale ndawo to a point yokuthi kwavuka ngisho imisebenzi evuswe yileli thempeli likaDiana. Awunikhona ebusuku bazalwane. So leli thempeli lalikade li stronghold noma lalikade liyinqaba yale ndawo. Hallelujah. So lalikade kahle kahle la kwakuyinqaba kaSathane. Kodwa esebenzisa uNkulunkulukazi obizwa ngoDiana. Awunikhona namhlanje ebusuku. So uPaul ufika eFeso kunethempeli likaDiana. So leli thempeli kukhonzwa owesifazane lithi mawufunde study uyathola ukuthi lo wesifazane wakade enamabele amaningi. Awunikhona bazalwane namhlanje ngizoshunyaya lebusuku. So lo wesifazane kwakuNkulunkulu wenzalo ofuna ingane uyokhuleka kuDiana, ofuna izitshalo zakhe imile uyokhuleka kuDiana. Hawu bazalwane angazi ukuthi namhlanje hopefully khona liphi ithempeli. Angazi namhlanje ukuthi ebusuku empilweni yakho iliphi ithempeli elikhona. Njengoba sifikile sizomemezela uJesu, abantu abakhona la endlini banamathempeli abanawo, abantu balendawo banamathempeli abanawo, kodwa namhlanje nangu uJesu. So now umefika ke uPaul kule ndawo ufika isigodlo samadimoni. So counteract. Hallelujah. Now, uma uPaul efika eshumayela basindiswa abantu. Njengoba bezosindiswa namhlanje. Khona abantu abazosindiswa, khona abantu abazokhululwa namhlanje. Bazalwane noma ningakholwa nina ngiyikholwa lento engishoyo, kunabantu abazosindiswa namhlanje. Now uma efika uPaul eFesu incwadi yezenzo washumayela uPaul basindiswa abantu. Now ekusindisweni kwabantu lithi kwavuka isiphithiphithi. Isiphithiphithi sivuswa indoda eyodwa ekwakuthiwa uDemetrius. Uma le ndoda ivuka isiphithiphithi kuthiwa le ndoda yayikade ikhanda isiliva. Hallelujah. Ngamagama yayakha ithixo ezincane. Izakha ngesiliva bese iyayithatha iyoyidayisela abantu baseFesu abakhonzi uDiana. So ngamagama kwangeyena uDiana bambone ethempelini kuphela, kodwa noDiana babehlala naye emakhaya because uDemetrius wayebadayisela. Lithi iphepeli wayekade umkhandi wesiliva. Kwangesiyena yedwa basebekhona nabanye ayehweba nabo. So now uma kufika uPaul lithi iBhayibheli kwadaleka isiphithiphithi. Wasukuma uDemetrius. Lithi iBhayibheli wabiza bonke abakhanda isiliva njenganaye. Wabahlanganisa endaweni eyodwa. Wathi anganoma nibonile lento eyenzakalayo. Namhlanje khona abantu abazothi la eHopewell anganoma nibonile lento eyenzeka lapha eholo. Lithi iBhayibheli wabahlanganisa ngamakhanda uDemetrius. Bonke abakhandi besiliva. Wathi madoda bazalwane, niyayibona lento eyenzeka lapha. Lo muntu ekuthiwa uPaul, lento ayizoba nabungozi kuphela kwebhizinisi lethu. Okay, vele ke siyazi ukuthi
ebhizinisini lethu izoba nobungozi lento ayishumayelayo. Ngoba izokwenza ukuthi abantu bangabe besayithenga lezi yithixo. Engazithengini kwabe yithixo bese kuba khona imindeni yethu elambayo. Uthi uDemetrius lokho ke ngiyakubona. Kodwa khona i-threat enkulu engiyibonayo uMphosoli Mafu. Uthi i-threat engiyibonayo ukuthi kuzodeleleka noNkulunkulukazi wethu esimkhonzayo. Uthi kuzodeleleka noNkulunkulukazi wethu esimkhonzayo ngoba simzwile uPaul. Hallelujah. Simzwile uPaul ethi akekho uNkulunkulu owakhiwe ngezandla. Kusho uDemetrius. Uthi ngoba uPaul uthi into ekuthiwa uNkulunkulu owakhiwe ngezandla akekho. So bonani madoda nenze njani? Lithi iBhayibheli laba abanye abakhi isiliva ithi baqala baphuma babhiyoza. Ekubhiyozeni kwabo bamemeza yena uDiana. Bathi oh great are you Diana. Oh great are you Diana. Because Satan uyakwazi ukusidelela. Hallelujah. Now, ngifuna ukumemezela namhlanje before Stardust ukuthi eHopewell ithempeli lika Diana will lose irrelevance. Mhlawumbe ngizwanga ngicela ukuphinda futhi. Ngifuna ukumemezela namhlanje eHopewell emvuselelweni kusuku lesibili ukuthi ithempeli lika Diana will lose its relevance. Oh bazalwane, ithempeli lika Diana lizolahlekelwa abadumisi balo. Asinankinga nokuwa kwalo noma kuthiwa likakawi, kodwa lizoba empty because the worshippers will no longer buy. Will no longer buy. Is Thixwana. Hallelujah. Namhlanje ebusuku njengoba sila, we are here to encounter uDiana. We are here ukuzolwa nalento eyithempeli phezu kwempilo yakho. We are here to ukuzokhipha emgodini ungakafi. Sizo counteract uDiana. Maningi amathempeli amile kule ndawo. Maningi amathempeli amile kule ndawo. Ziningi izithixo emile kule ndawo. Awubazalwane, namhlanje ngamemezela yini eHopewell ukuthi ithempeli lika Diana lizolahlekelwa abalandeli balo. Omunye uzela ithempeli lakhe ileyo ndawo ephakamisa amabhodlela. Ngizothi namhlanje weDiana kuzobonakala ukuthi ubani omele ukukhonzwa. Hey, uPaul waprovoke into enzima kabi. Le thempeli kuthiwa bekusuka abantu emhlabeni wonke jikelele bezokhothama kuDiana. Awubazalwane, kunezinto esikhothama kuzo, kunezinto ezikwenza ukuthi ungakwazi ukukhonza kahle uNkulunkulu. Kodwa namhlanje we are here to counteract. Kuthi angimemezele ebusuku ukuthi nabo abantu beza kuJesu, ukuthi nabo abantu beza kuJesu. Oh weDemetrius, noma ungenza ikhokasi ubahlanganise, kodwa uJesu ebusuku uzokhulula abantu bakhe. Lithi emva komhlangano wenyunyana uDemetrius wafoma inyunyana. Mesingathatha lesikhathi samanje wafoma inyunyana wakhetha uchairperson bathi nakusizolamba. Babazalwane, ngisanda kubona enye ipost ithi ngazitshela uma mfune umnikazi weclub eKhala ethi ama-event attendance ama-event yehlile. Abantu abasha they are no longer interested kumathempeli oDiana. Awubazalwane bapha abantu abasha bafuna uNkulunkulu. Abantu abasha bakhona yini abantu abasha eHopewell abafuna uJesu, abazoluze interest otshwaleni, abazoluze interest emjolweni, abazoluze interest engalalelini nasekuziphatheni ngendlela ethandwa yibona.
emva komhlangano kuthiwa baphuma mhlawumbe bephethe ama-placard bethi great is Diana, kwasho ukuthi sekulate. Noma kuthiwa yini ebekade ithi zama ukuqeda ngempilo yakhe silate, ngoba uJesu efike kuqala wafa wavuka. Noma kuthiwa yini usathana iveza manje silate, kuthiwa babamba iy'nceku zikaPawulu bayivalele. Haleluya. Paul wezwa ukuthi hayi ziyakhala lapha. iBhayibheli wafuna ukuya khona e-amphitheater, wavinjwa abanye abazalwane, umuntu onesibindi ngevangeli ufuna ukuya lapho kunokufa khona. Lithi wahamba. Naw ke bazalwane, asibuyeni ke size la sifunda khona ke manje, ngoba ngifuna ukuthandaza ngesishaya. La sifunda khona mawufunda amavesi angenhla, noma mawufunda uverse 1, uverse 1 uyi-continuation noma ukuqhubeka kwalamavesi alapha ku chapter 1 from verse 29. Now ukhuluma ke la uPaul uzongifundela umntunga again, ukhuluma nabazalwane baseFesu aseba amakholwa, ikhona abazalwane, ukuthi ubakhumbuza ngento abebekade beyiyo. Ngivulele mntu. Ubakhumbuza ngesimo, thank you mfundisi. Ubakhumbuza ngesimo abebekade beyiso, ukuthi bebenjani before. That is number 1. Nikhona abazalwane, you following? uPaul nje bekhuluma ebhala la ku chapter 2, ukukhuluma nabazalwane ubakhumbuza ngento akade beyiyona izolo ngaphambi kokuba kufike uJesu. But secondly, ukhuluma nalaba abangakazani noJesu. Njoba sila endlini ihlukene kabili. Khona abebekade beyinto ethile izolo esebe enye into namhlanje. Bese kuba khona laba abaseyilento akabazalwa beyiyo. Ngoba umuntu umezala uzalelwe esonweni, usuke ephethe imvelo yesono. Ingako sila uJesu mayefa evuka wayesusa imvelo yakho yesono ukuze ungamukele yena, ukuze ungabusaba nonembeza wesono. So ubhalela abantu abawu2 abekade bengakholwa sebekholwa, nabangakholwa uyabatshela ukuthi bavela bayini emehlweni kaNkulunkulu. So njoba lendlu silana nje sihlukene ngawu2, khona abangakakholwa, khona nabakholwayo. Kodwa nginendaba ezimnandi namhlanje kulabo abangakakholwa. Your help has come. So isithandaza sobe sesifana. I want us to take this short journey bazalwane. Funa sithathe lolu hambo olufushane kakhulu bese siyathandaza. Siyibuka kanje. Uyibuka wena okholwayo ukuthi ubukade unjani, nawe ongakamamukela uJesu ozomamukela namhlanje uyibuka ukuthi emehlweni kaNkulunkulu what are the marks? Yini ebonakala ngawe? Cela ngibheke nonke bazalwane, yini ebonakala kuwe ukuthi awusiyena umntwana kaNkulunkulu? Qiniso elibhlungu lele ngilishoyo, ngoba nje basonke sila sabantu bakaNkulunkulu, kodwa kuthina sonke singabantwana bakaNkulunkulu. So lana ke bazalwane, uPaul uthi umuntu ongazani noNkulunkulu noma utshela laba sebekholwa ukuthi kunempawu ezintathu okwazi ukuyibona ngazo umuntu ongenabo ubudlelwane noJesu. At the same time ukhumbuza laba abakholwayo ukuthi beninjani, ngoba sihamba sikhohlwe. Ngizocela ke mfundisi ungifundele Ephesians chapter 2, ufunde from verses number 1, slow. Verse number 1. Uniphilisile nani enanifile ngeziphambeko nangezono zenu. Now ubakhumbuza ukuthi nina ke senikholwa
uNkulunkulu uniphilisile kade nifile ngenxa yeziphambeko zenu. Kusho ukuthi iziphambeko zenza umuntu abukeke emehlweni kaNkulunkulu njengofile. Kusho ukuthi izona engaxolelwe emehlweni kaNkulunkulu ukufa. Okay, qhubeka. enani kade nihamba kuzo. Now, nazike lezinto okwazi ukubona ngazo that I call the marks for the unbeliever or the marks of the unbeliever. Now, sizofunda lezinto zo3 bese siyathanda uthi lezinto kade nenzijani nina kade nihamba kuzo. So njoba sila ngaphakathi namhlanje la ehholo khona abasahamba kuzo. And inhloso kaNkulunkulu ukuthi akhulume kanje ingoba ufuna ukuveza uthando lwakhe phezulu kwempilo yakho. So kunezinto ebekade sihamba kuzo njoba ngimile la ngaphenduka idirection yami ekade ibhekele ngihambe entweni ezithile kodwa mangamukela uJesu ngaphenduka ngabheka le. Haleluya. Kwakhona indlela engiyekayo nezinto engahambi kuzo kodwa namhlanje ebusuku khona abantu uPaul Paul uthi bade behamba kuzo kodwa namhlanje ngithi khona bahamba kuzo. Hey, Yes, asifunde yokuqala. ngokwendlela yalelizwe. Khona indlela ekuthiwe yalelizwe. Bese kuba khona indlela ekuthiwe kaNkulunkulu. Awuleli lithi iBhayibheli babebiza oPaul kuthiwa abaleyo ndlela. Zonke sibizwa ngendlela kodwa lefunda ngayo yokuqala kuthiwa indlela yalelizwe. Kushuthi kuyenzeka umuntu ahambe ngendlela engeyona kaNkulunkulu kodwa kuyindlela yalelizwe. Injani indlela yalelizwe ivuma konke? Injani indlela yalelizwe iziphatha noma kanjani? Injani indlela yalelizwe ilalela kushiwo uhulumeni kunokulalela kushiwo uNkulunkulu? Injani indlela yalelizwe? Igama ibuse indlela yalelizwe ithi ngizoya mangithanda ukuya. Ngizongayi mangithanda ukuya. Indlela yalelizwe ithi ngizoqoma mangithanda ukuqoma. Ngeke ngiqome mangathanda ukuqoma. Yini leyo? Indlela yalelizwe. Lithi iBhayibheli khona indlela ebukeka inhle emehlweni omuntu kodwa isiphetho sayo lithi ukufa. Uthi benihamba ngokwendlela yalelizwe. Ngicela uphuthume kuGalatians 1:4 ukuze ubone ukuthi asekho isidingo sokuthi uhambe ngendlela yalelizwe. Ningizwile bazalwane? Ngoba silethe indlela engcono. So asekho isidingo sokuthi uhambe ngendlela yalelizwe. Galatians 1:4. Verse 4. Owazinikela ngenxa yezono zethu. uJesu wenze njani? Asiyoni bazalwane, wazinikela ngenxa yani? Yezono zethu. Yes, qhubeka. Ukuze asophule Usiphula kuphi mntungu? kulelizwe elibi. Usiphula uJesu kulelizwe elibi kangaka. Uthi uMapostle Paul ngapha kwabaseFeso uthi bebekade sihamba ngendlela yalelizwe, indlela yezwe siyaphulwa kuyo. Akuhanjwa ngendlela yalelizwe. Uthi indlela yalelizwe injani? Yimbi. Funa siphuthume okwesibili. Mhlawumbe before siqhubeka okwesibili. Hallelujah. Mofunda iBhayibheli kwabaseRoma chapter 12 verse number 2. Uthi ningalingisi lelizwe. Zimbili indlela. Bazalwana ayikho indlela ephakathi nendawo. It's either uhamba ngendlela yalelizwe noma uhamba ngezindlela zikaNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Now, the second thing esiyibonayo uPaul ayivezayo lapha kuEphesians 2 verses number 2. Emva ukuthi ethe umuntu oqala ongakholwa sibona ngani ngokuthi uhamba ngokwendlela yalelizwe. Right? Second thing ngicela ukuqhubeka.
ngokombusi wamandla omkhathi. Umuntu ongazani noJesu umbona ukuthi ahambe ngokombusi wamandla omkhathi. Kusho ukuthini lo? Kusho ukuthi uinfluencer imicabango yakhe neindlela zakhe isitha. Umuntu olalela ukukhuluma kaSathane. Umuntu obeya isitha. Hallelujah. Now iBhayibheli ke la limbiza uSathane njengombusi wamandla omkhathi. Ushilo umpostoli la izolo wathi amandla ngisho obumnyama kuthiwa amandla. Hallelujah. Because anamandla ukuthi akushintshe akuhambise ngendlela engesiyona kaNkulunkulu. Now ke uthi uPaul ke la into yesibili sibona ukuthi umuntu abuswe ngumbusi wamandla ani omkhathi. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi lo muntu urulwa inhliziyo yakhe nengqondo yakhe urulwa isitha. Amandla omkhathi asemsebenzini. Hallelujah. Amandla omkhathi akuphi? Asemsebenzini. Now uthi kuPaul benikade nibuswa amandla omkhathi. Utshela abazalwane ngishilo ngathi here akuthina sonke sisindisiwe. Kusho ukuthi mongazani noJesu usuyawazi kaMandla abusa impilo yakho. Kuthiwa amandla omkhathi and uSathane moqhubeka kule verse elilandelayo uSathane liBhayibheli limbiza njengomoya obusa kubantwana bokungalaleli. Ngicela ulifune qhubeka. Ngokombusi wamandla omkhathi ongumoya osasebenza kubantwana bokungalaleli. So uSathane ubizwa nangomoya wamandla omkhathi, ubizwa ngomoya wokungalaleli osabusa kubantwana bokunjani? Bokungalaleli. Onjani umuntu ongalaleli? Umuntu ongalaleli umuntu ongamamkeleli uJesu njengenkosi nomsindisi ngoba uNkulunkulu ukuthatha njengokungalaleli, ungamamkeli lo amthumile because uthe uJesu uthi uBaba uyayithanda indoda wathatha konke wakubeka phezulu kwendoda ukuze bonke abeza kuNkulunkulu beze ngendoda. So uma ungamamkeli lo othunywe uNkulunkulu kusho ukuthi wena awulalele emehlweni kaNkulunkulu. Ubuswa amandla omkhathi. Kodwa namhlanje athi uJesu kuJohn 10:10 ngizile ukuthi babe nokuphila, babe nawo ukuchichima. Ukukhona abazalwane namhlanje ebusuku kunabantu abazoqashuka emandleni omkhathi, kunabantu abazophuduka uJesu azobakhulula emandleni obumnyama, kunabantu namhlanje who will rise above izimo abahamba phezu kwazo. Angazi ukuthi usubopheke isikhathi esingakanani kuleyo nkinga. Omunye kunethempele elintaba elimphambi kwakhe, mayethi uyathandaza uvela abone le ntaba emphambi kwakhe. Kodwa namhlanje sizothi weDiana you shall fall. I want us to close. Ngicela siqhubeke Mtunga. Verse number 3. Yes. Esasikade sihamba phakathi kwabo. Uyamuzwa ukuthi uPaul akazikhiphi naye. Uthi nathi besihamba phakathi kwabo. Ayikho into engcono ngathi. Ungasibona Shumayela sigqoka amasuti sihamba ngemoto, but ayikho into engcono esingayiveza noma esayenza besihamba njenganabo. Esasikade sihamba phakathi kwabo sonke ezinkanukweni zenyama yethu. Nangoku number 3. Besihamba ngeenkanuko zani? Zenyama yethu. Senza intando yenyama neyengqondo. Umuntu ongazani noJesu umbona ukuthi uhamba ngeenkanuko. Inkanuko methi ifuna utshwala namhlanje uyashona khona. Inkanuko methi ifuna ucansi namhlanje engashadile ushona khona. Ngoba akahambi ngomoya kaNkulunkulu, uhamba ngenkanuko.
awuve kuyingozi ukuhamba ngenkanuko ngoba inkanuko ingakuphonsa ngisho eweni okade ungaligwema ukube ubungahambi ngenkanuko. Uthi uPaul besihamba besilandela inkanuko zenyama. Kunabantu namhlanje obazalwane ngisho thola imehlangana nomfana engakaqedi ngisho igama ukuthi ngiyakuthanda. Ivuka inkanuko egxuma. Ithi nami mhlawumbe umfana ubezothi ngiyakuthabatha ukuthi ungiphelezele. Yini indaba? Inkanuko uhamba ngayo. Lithi iBhayibheli besihamba ngenkanuko yengqondo neyenyama. Abanye inkanuko zibatshela ukuthi hayi namhlanje ukhathele. Udinga into encane ezokuthi nje ezokunyakazisa nje bese uyakhona-ke lapha emvuselweni. Kwenze njani? Bahamba ngenkanuko yenyama besethi nentando yenyama. Inyama inqena ukuthi kuyabantu ungayi enkonzweni namhlanje. Once kwanento ekutshela kanjalo wayilalela ozazi ukuthi awukakabelongi to the family of God. Amen. Uthi inkanuko yintando yenyama nentando yengqondo uyarizina. Ngiyayizwa kona into ayishoyo kodwa nginombuzo othi angidlulile kulombuzo ukuthi leli ithaye lakha ibadada zika Moses lalivelephi ngoba imoto zazingakabi khona. Yazi there are people abayibuza leyo mbuzo ongathi omunye akubuza ukuthi uNkulunkulu before adala izulu nomhlaba wehleliphi. Indaba uzama ukurizina ngengqondo. Ngifuna sithandaze bazalwane. Uthi bekade nihamba ngeenkanuko zenyama. Ukuhamba ngenkanuko yenyama kusho ukuhlukana noNkulunkulu. Kusho ubutha noNkulunkulu. Amen. Ningizwile bazalwane? Ningizwile abantu abasha? Uma uzobuza enyameni yakho nasengqondweni yakho kusho ukuthi uyisitha saleli ivangeli esilishumayelayo. Ukuhamba ngentando yenyama nengqondo kusho ukuthi uyisitha sikaNkulunkulu, kusho ubutha phakathi kaNkulunkulu nawe. Haleluya. Ngamagama wena ulawulwa inyama. Kodwa namhlanje siyambonga uNkulunkulu ngale mvuselelo. Haleluya. Ukuthi inyama nengqondo ayisezoba namandla phezulu kwempilo yakho. Njalo. Haleluya. Now asivaleke ngoverses number 4. Ngicela ufunde kakhulu verses number 4 ngoba it's my verse of interest. Verse number 4. Yes. Kepha uNkulunkulu ecebile ngesihawu. Kepha uNkulunkulu ecebile ngesihawu. Elesingisi lithi but God. Cela udlale enhlaka sengiyathandaza. Lithi but God bese kuba khona ikhoma. Uphathi siyazi ukuthi uyi-conjunction. Uphathi siyazi ukuthi ushintsha into engenhla uqala into engentsha. Uphathi siyazi ukuthi u-indicator i-shift. Kusho ukuthi noma kuthiwa yini ebikade ibhalwe ngenhla once kwathiwa but kushintsha yonke into. Ngenhla bekade kuthiwa besihamba ngentando yengqondo nentando yenyama. Bekuthiwa besihamba ngamandla ombuso omkhathi. Ngenhla bekuthiwa besifile. Kodwa uNkulunkulu wasivusa sifeza onweni zethu. Obazalwane lamavesi okuqala u1 2 3 amavesi alahla ithemba. Amavesi akhombisa ukuthi ayisekho into engenzeka empilweni yakho. Kodwa praise be to God. Go verses number 4 oshintsha yonke into ebhalwe ngenhla. Lithi noma kade niye abantwana abolaka, noma kade niye abantwana abokungalaleli, noma kade niye abantwana abahamba ngokwenkanuko zenyama nengqondo, but God namhlanje ebusuku ngithi angimemezele ukuthi kepha uNkulunkulu. Noma kuthiwa usudlule kwini kepha uNkulunkulu. Noma kuthiwa yini obhekene nayo but God. Noma kuthiwa obazalwane, noma kuthiwa kade usubukelwe phansi wadelelwa, noma kuthiwa kade uhamba phi but God. Hey,
nangu uNkulunkulu ebusuku ezoshintsha impilo yakho, nangu uNkulunkulu ebusuku ezobhala isitori esisha ngempilo yakho, nangu uNkulunkulu ebusuku ezocisha uverse 1 2 3 phezu kwempilo yakho, uzobhala uverses number 4 that but God, noma kuthiwa kade ngiyahluleka but God, noma kuthiwa bengingelutho but God, noma kuthiwa bengihluleka ukukholwa but God, noma kuthiwa ngiyagula but God. Hey! Lithi kephi uNkulunkulu ecebile ngesihambo. Kusho ukuthini ukuceba kaNkulunkulu? Ukuceba kaNkulunkulu imvelo yakhe. Akusiyona into umpostoli uMafu ayi-employer eceleni, but ukuceba kaNkulunkulu it's his nature. He is so rich. He's rich in mercy. Akekho ngenayo iportion yakhe engcebweni kaNkulunkulu. Isho ukuthini ingcebo kaNkulunkulu? Oh bazalwane, ingcebo kaNkulunkulu isho ukuchichima komusa. Khona ingxenye yomusa wakho namhlanje ebusuku. Hallelujah. Kwingcebo kaNkulunkulu. Yes, the Lord. Lithi ke ukupha uNkulunkulu ecebile ngesihawu. Yini isihawu? Uzwelo. uNkulunkulu unozwelo ngawe. uNkulunkulu une-compassion ngawe. uNkulunkulu is so kind ngawe. Akakubuki ngale ndlela ozibuka ngayo. Ucebile ngesihawu. Ucebile ngesihawu. Lento yesihawu sakhe into etholakala kuNkulunkulu kuphela. Ningizwile bazalwane? Akekho umuntu onomusa. Akekho umuntu onesihawu. Lento iwuye. It's one of his attributes that he is rich in mercy. Noma kuthiwa ukubona abantu bakubona uyisidwede sokulahlwa engeke sibe nto yalutho, but God who is rich in mercy akaboni isitobulahlwa. Noma kuthiwa ekhaya kuthiwa wena ngeke usaba nto yalutho ngoba wazalela ekhaya, but God is rich in mercy. Noma kuthiwa wena kwathiwa ngeke usaphumelela, uNkulunkulu esimlethile ucebile ngesihawu. Why? Lithi kephi uNkulunkulu ecebile ngesihawu? Why? Kadela mntunga, why ecebile ngesihawu? Ngenxa yothando lwakhe. Into emenza ukuthi acebe uthando analo ngawe. Alisho iBhayibheli ukuthi uthando nje, kodwa lithi uthando olukhulu kakhulu. Uthando olukhulu kakhulu olungena la khona abantu bengangeni khona. Awubazalwane, uthando olungenambandela, olungenama conditions, olungeke lusho ukuthi engathi ke la u1 no 2, but the love of God lufika uyinto elahliwe. The love of God lufika uyinto ebukelwe phansi nento edeleliwe. Abazalwane, uthi umfundisi uShinga ngeza kuJesu kangiyimaniki angesaba nguyinikela kuye, because ngangazi ukuthi uthando lwakhe aluna conditions, uthando lwakhe alunambandela. Into emenza ukuthi acebe, funda mntungwa, Yothando lwakhe olukhulu asithanda ngalo. wasithanda singaboni. Kodwa ngizonithini bazalwane? Ngizonithini ngempela, ngizonithini ngempela. Uthi uJohn Phosol Mafusa ngithandaza. Bhekani uthando. Asithande ngalulise. Lokuthi sithiwe singabantwana bakhe. Bese thi futhi siyibo. But ngithanda igama elapha ekuqaleni. Lithi behold what manner of love. Leli gama lithi behold, igama lithi perceive, igama lithi look, not just look but take a close look at the love of God. Lithi bazalwane, uthando that has been bestowed lutheliwe enhlizweni zethu. Alufani ne-audio rafo, alufani nothando engithanda ngalo umkami, alufani nothando engithanda ngalo umfowethu. Feel your love, but it's agape love. Uthando lukuhagayo oluhaga ngisho abangafanele. Sifikile namhlanje Hopewell
siletha uthando olukhulu kakhulu, siletha uthando lukaJesu. Oh, kuthi angigibele phezulu ngimemezele ngithi ngenxa yothando lwakhe asithandanga, ngenxa yothando lwakhe njoba sila uthandiwe, asibenike inyawo, njoba sila uthandiwe, izulu likuthandile, izulu likhambele, izulu lizele wena. Kadela sesifile ngeziphambeko, wenza siphile kanye noKristu, sesiphila kanye naye, kungumusa nisindisiwe. sivala amehlo ethu thina sonke. Kunabantu abazovuswa namhlanje, bazovuswa lolu uthando. This is an invitation. This is an invitation. Lesi simemo. Kahle kahle lokhu ukuphendula kwisimemo esesiniwe uNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela invitation. Uma wena uphamisa isandla uthi ngiyakwamukela Jesu, urespond othandweni othandwe ngalo. Umbhalo weBhayibheli simthanda ngoba wasithanda. Sivala amehlo ethu thina sonke. Kunokuthandaza namhlanje ebusuku nabantu abathi ngiyalidinga uthando kaNkulunkulu, ngiyalidinga uthando kaNkulunkulu. Bengiphila ngokwendlela yalelizwe, bengihamba ngokombuso wamandla omkhathi, bengilandela inkanuko zenyama nentando yenyama nengqondo. But God, abantu abathi but God has remembered me. Sivala amehlo ethu siwavalile sonke siwavalile amehlo ethu sonke endlini, sonke endlini siwavalile amehlo ethu sonke endlini, sonke khona abasangigqolozela siwavalile amehlo ethu endlini sonke. Uma uthi Jesu ngiyakudinga namhlanje ebusuku, ngiyalidinga uthando lakho, gijima uze ngaphambili. Uma uthi nje ngiyakudinga empilweni yami, angikwazi ngikwamukele njengenkosi nomsindisi, kodwa namhlanje ngifuna ukulwamukela olithando uNkulunkulu angithande ngalo, kuze ngabe ngisayihambela. Cela uthathe step sokuthi uvele ugijime uze la ngaphambili. Thina sonke sivala amehlo ethu. Geza kuJesu kangimaniki angesaba kukuzinikela. God bless you. God to Jesu azanga shonto ovele wangithatha umsa wakhe geza kuJesu kangimaniki. Thina simla ngaphambili sivala amehlo ethu phambi sisandla sakhe Sabala ukuzinikela. Go to Jesu azanga shonto ovele wangithatha umsa wakhe. Impilo yokuyilawula ikise kufeni, impilo yokuyiphatha ikise kufeni okuyinguna phakade. Usenalo ithuba namhlanje lokwamukela uJesu.